Hey Felicia. Oh, hey. Morning. Kamba kanjani kuseni? Right. Hayi sharp man. Yokuyadla. Oh, Hamba kahle empilweni. Oh, ngifike la matshela ukuthi usilasi. Ngangicabangile leli hlelo. Kufanele sokuchana ukuthi ubone nonke la kuseni. Yo. Impilo imnanzi nje. Kodwa kwazi. Yo, ngikhanuku. Felicia yabona okay first. I wanna appreciate you nje empilweni and ngikulalele kahle angikho right shame empilweni. Kanjalo kwenteka ngayo kuseni. Kanini nasiphone ndani babili. Boyfriend wami Matumo. Yes nesikhathi singakani impela. Awusesohlanza wanini? 1 year. Awuyamthemba. Kakhulu. Ngifisa buhlungu ngisini. Into lesifuna ngimkhanza emakhumbini. Angisho ukuthi umtshele. Uthi angisho ukuthi kanjani ngimkhanza emakhumbini la kadvukolwayo la ngemuva nentombatana. Uyigone la. Yesu! Polo wami. Polo wakho uyigone la. Ngathi buta bonke ukutshela mbaba. Hayi sozomntase. Hey. Yabo Felicia na ungangithembe man ngeke mina empilweni. Yabona ukwazi. Ngikutshela mbaba emva kwalo ngambona yabona umthetho solo ngimake yena. Ekusephuma lapha. Bangifa. Emva kwalo uthatha intombatana uyithenga nathi impahla Mr Price. Jesus is Lord. Uthe kuhamba uthenga lapha. Ufike uthi imali lo muntu kimi. Kanjani? Asengithula ke mina ngiyakutshela. Ufane nje. Yabona okay ngicela ngimbonela Tuesday. Phinze sengiyambona itolo. Ngithayile imvese ngifuna ngisale ngikutshela and ekuseyabona kwami lo mshana endle umthekela nekucinga. Yabo angishadi noFacebook Facebook. Kodwa yini? Lapha ethi phayimoni. Usuka kwamthengele iPhone 16,000 lamkhokhela. Hayibo. Uphilisa ngibani nenhloko? Ngiqinisile ngimcelele lo muntu wathi uthi imali. Ngani beke ngicela imali yana ngalo yango. Khona kombatana nje. Wathi ude uthatha phi imali ukuthengele amamfumbatana lamanje. Anyways angisho ukuthi ngijolani sithi umona, angisho ukuthi ihlukanana, angisho ukuthi ngithini ungaqhubeka nje into okufunayo. Wathi mngana wami nebhusha. Ngoba mina ngokuyela ini mina kuseni. Mara ngimandeni. Akangena nawo lo muntu loyo. Qhubeka udlela maphathi kwathi mina angathi ukuthi ngingakuthini. Hayibo. Yabona. Akakuthandi lo mfana wena ngiyangivisa nje kuhlungu ngekiti. Hayibo. Angathi mina ngithini kungibalile kwalo mabhiskiti. Yesu! Hey, ekurandi phela lawa ma-exam. Cabanga ngidla kamnandi phela ngendlela ukuthi ngibe fresh lo mfana toqhubeka ngabambelele. Hawu. Ngifuna ukuthatha nalokudla sengiphelele nangile appetite. Ngisakhanya ukulufa nje. Uzokusasha. Ngemva kokuthi angihlanye. Phuma lo mfana. Jesus is Lord. Hayi ngiyehlele impela inkosi. Imhlolo yabo matha nayo. Ngawe ngaphuma lo mfana. Hawu. Hayi mo. Ubanena mbamba lo wami. Kodwa phela vele uyamata. Ngaphetha ngisephomo. Yesu! Yo. Ngiyazile ukufuna ufisa impilo yakho. Kazi bashiswa nini bafana? Bashisela. Jesus is Lord. Ongesilima mina sonke lesikhathi ngiya-understand ukuthi yena uthi imali. Ude yakho imali unayo lo mfana lo. Yeah, emora ngikhiphe imali yokuthi iqinisa la akaze wayingena. Lokulandzela ngosolo wangidumisa ukuthi ngimuhle muhle. Emalini yami. Hello Sithulani, ngicela mina ngakhe ngivisa buhlungu kuseni. Mara mina sengicela nalokubamba endlini yakho. Ngizakolala mina. Efana mina ukudla sengizamela ukudla lapha nami mbonina angikho right and it is the best. So perfect. Hayi sengigcine. Udla utobuya naletingi. All right, mina hayi ngoba nginami mbonina shemhlelisha. Uthandwa yini mbonina ukuthi ibuke into lothathe empilweni. Uthi ke indoma it's some more. Yeah, ma it's some more. Yeah, it's here ya. Jesus is Lord. Ayibona next time manje. Ayibona next time. Ngiyabonga wasengibona singesilima for so long. Oh, chapo. Hey!